Makhosi amakhulu, ngiyanamukela kwiKhanyisani TV. Igama lami nguNkhazimulo. Uma umusha kwi-channel, siyacela usu-subscribe khona sizokwazi sikhiqize lamavidiyo uwathole isikhathi siwakhiqiza. Ngizothetha futhi ngoba umoya wami awukho muhle. Uyabona iy'ngane zamadlozi ezinethunywa, nani enamathongo labenzuza, nani bamandawo nonke futhi ningiphatha kabi, ningiphula umoya. Kulungile-ke uma wukuthi idlozi lakho alikuchilizanga kumina, uyona ingane yami, kulungile. Kodwa uma udlula kule video nawe ngiyakuthethisa. Ngithethelani? Abantu abadala uma befika kuwena bezokukhombisa izembatho, ibhayi, uhlalo, ihawu, konke lokho kusuke kunesizathu. Niyagula, niphethwe imigogodla, niphethwe iy'nyawo, niphethwe amadlebe, umqondo ngathi uyakhohlwa, omunye uyazi athi kakhulukazi labenzuza uthi angizibulale, ngizwa amazwi emadlebeni, uma ngilele ungathi khona inyoka endlini, ungathi ihamba la phezu kwami, amahlombe ayasinda. Uyazi indaba? Kakhulukazi labenzuza baphupha izembatho eziningi ngoba ninamadlozi amaningi akunina adinga ukuthi akhulume nani noma asebenze enzelwe izinto zawo. Nalabo besithunya uthole bayakhuleka baye emanzini bayo yonke indawo, ubalekela idlozi ngoba usaba amanzi. Ngoba usaba ukungena ngaphansi kwamanzi noma ngoba usaba ukudla izimpande, ngoba usaba nale njwayelo yokuthi uma nginesithunya shuthi mina ngizohamba ngothwasa, uma nginedlozi ngizothwasa kamuntu. Cha, idlozi uma likhombisa ubuhlalo ngicela ubuthenge ubugqoke ngoba amaliza kuwena basuka kude abanye abantu, amanye amadlozi asuka eduze. La asuka kude mase efika kuwena ethi mntanami ngicela usiphuzise amanzi sisuka kude, ngaphambi kuthena bakuhlele kahle indaba. Sacela abantu benkosi, idlozi nedlozi maliza kuwena suke lithunywe amadlozi amaningi noma ngizothunya umzimba wamathongo kuphethe, liphethe umyalezo. Uma likhombisa ubuhlalo ngicela ubugqoke lobo buhlalo, ubuthenge, ububike, ubugqoke ngoba abakwazi ukuhlala emzimbeni wakho labantu, ibona abanigulisayo ngoba sebashona. Abanye banamandla abawaphethe baningi bangaphezu komzimba wakho, usindwa amahlombe, kubuhlungu indlebe, kubuhlungu ikhanda, lokugula okunako. Uyangitshela ukuthi uyawaphupha amanzi, uyaphupha izangoma, uphupha yonke into, kodwa ayikho into emzimbeni wakho ekhombisayo ukuthi wena uyingane yethongo. Hhayi, kodwa makukhona i-Nike uzoyigqoka, makukhona i-Adidas uzoyigqoka, makukhona i-bonding okuyinwele engingazona nezakho, uzuthi ngifuna i-human hair engingaziyo mhlawumbe iy'nwele zomuntu oyephila yini, osafa mhlawumbe wayesihogweni, uzithathe uzigqoke. Kodwa uma bekukhombisa umyeko wezangoma awufuni ukuthenge ugqoke. Uma bekukhombisa ibhayi ulishiye emotweni ngoba unamahloni emsebenzini, awufuni ulithatha ulibeke ehlombe noma ulibeke esitweni emsebenzini, ungabi ney'nkinga emsebenzini, ungabi ney'nkinga nabelungu. Mina fanele uma ungifonela uthi mkhulu ngiphupha ubuhlalo obunje, bubikwa kanjani, ngoba khona ubuhlalo obubikwa emanzini, khona ubuhlalo obubikwa empophomeni, emfuleni, entabeni, obubikwa ebusuku inyanga iphumile. Mase uyabugqoka, obunye bubikwa emakhandleleni athize, imbala ayifani. Lobo buhlalo usebenze ukuthi uma befika abantu abadala bahlale kahle kuwena emzimbeni, bahlale kubona, bangakusindi, bangakugulisi, bangakubangela isicwanicwani. Ngoba omunye umuntu bathi angifuni mina ukuhlala eduze kwabantu, athi umuntu hayi bo, nangu umngani wakhe ezokuvakashela athi mama ngicela umtshela angikho, acashe endlini, athi ngithanda ukuba ngedwa. Bahleli la emzimbeni, mase bebaningi emzimbeni wakho, wena owakho umoya uzohlalaphi? Bahlala kubuhlala abantu abadala, bahlale kuyiphandla, bahlale la kwamabhayi. Yingakho abanye bathi sicela ufike usigqokise, bafuna ubahlabela imbuzi. Sinquni, sicela usigqokise, bafuna ube nesiphandla. Uma umakhosi umuntu ofanele uhlonishwe ngoba uhamba nabantu asebadlula emhlabeni abebesebenza ngokulapha. Kubalulekile ngane zethongo ukuthi iy'ngubo zasekhaya zibe khona emzimbeni wakho. Awukwazi ukuthi ube isangoma, ube inyanga, ube umthandazi, kodwa kukho okukhombisayo. Mase ulaphaya usugqoka ikhavela, uyabafihla abantu bakini namahloni. Kodwa amandiya ayagqoka iy'ntambo ey'bovu,
Abelungu bayigqoka imigexo yabo eminyama, baneyibuko, baqhwana inkimbi ezimnyama ney'phambano zabo. Wena awunasiphandla, awunabuhlalo, awunabhayi, kodwa lezi zinto uziphupha njalo. Mase uyangifonela uthi mkhulu, ngiphuphe lokhu kanje kanje kanje, ngicela ubuze ngikugqoke yini. Umbuzo wami ula, kade bekunika abantu abakini ade bekulahle phansi noma bekusemzimbeni kubona. Uma beziveza ikhehla lithi nazi ngigqoke ubuhlalo obuphambene kanje esifubeni, likhuluma nawe, likulethela izinto ezinhle. Awubuthengi ngani ubuhlalo ungifonela ungitshela ungibuze ngibika kanjani ngikuhlolele, ubugqoke ngaleyo ndlela ngaphansi eshethini lakho, ubone ukuthi iy'nhlanhla ngezibhoboke yini. Cha, yigubhu esiyilandayo. Cha, ukuhamba igodlo. Lokhu kuyingozi ukubanga idlozi ligcine selithwebuleka. Ngiyanicela abantu benkosi, ngizothetha namhlanje iy'ngubo zabantu abadala uma benikhombisa azihlale emzimbeni, ningabolekisani ngamabhayi, kakhulukazi nina zangoma esenadla amagobongo kwaze kwabika manje niyahamba nemgidweni nibolekisa ngani ngamabhayi. Ingcola idlozi lakho, usuqwa namadlozi angawazi, usuyagula, usuney'nkinga. Ngizonibuza umbuzo, bangaki abantu abesilisa enibaziyo abayinyanga abanempunga sebeguge kulo mkhakha baba nempunga? Bangaki abesimame asebeguge babizalukwazi baba no-90 no-80 begqoka izembatho noma bekulo mkhakha wezangoma noma benemimoya yabantu abadala? Into enibangela ukuthi nishone nibancane, nife nibancane, noma into ebabangela bafe ile nto, indlebe. Idlozi malikhuluma silalela, malikhombisa ubuhlalo bugqoke, malifuna imbuzi linike, malikhombisa iy'ngubo zigqoke ngoba fanele zikuvikele lezo ngubo, zikulekelele. Awufani nabanye abantu, uhamba namakhosi, uhamba nabantu asebadlula emhlabeni, abantu abangale abanamandla. Isangoma siyasithokozela, sihloniphe ngoba loyo muntu is a king, it's a queen. You're a king, you're a queen. Yindaba ungaziphathi ngaleyo ndlela. Anginiki ithuba lokuthi nicabange lento. Nina kakhulukazi nibone iy'njeti nangazithenga. Nani enithi ngisindisiwe ngifuna isithunzi. Lithi iBhayibheli, I have not come to remove the ancient landmark which your forefathers have set. Angizile ukuzosusa okade kubekiwe, ngizo-eda. uNkulunkulu uthi uma wakho nobaba eBhayibhelini uthi hlonipha uyihlo nonyoko ukuthi insuku zande emhlabeni. Inhlonipho nje phela kumakho nobaba wakho uma izokwandisa insuku emhlabeni. Banamandla abanjalo amakhulu angaka abantu bakini nabazali bakho. Yini masefile esefika kuwena uthi idimoni ngoba ususindiswe kakhulu. Uyena leyo muntu oseduze noNkulunkulu ungakukhulumela. Wayeyinyanga, wayeyisangoma, wayewumthandazi. Isipho sobungoma asisibi. Kuya ngokuthi usebenzisa kanjani. Musukubalekela uye esithunyweni, uye ugogo wakho eyisangoma elapha isizwe. Into ozalwe nayo eswini sama wakho wakuthunga ngayo uNkulunkulu, awukwazi ukuyiremover. Musangidlala ngey'ngane ningashintsha ubungoma kube isithunzi. Ungaziba ubungoma ubheka isithunzi. Uyiziba kanjani into ekwi-DNA yakho, into ewuwena? Ungaziflathela kanjani? Awuthengi lezi zembatho ngoba uthi kuzoqhuba ubungoma. Into ephiwe uNkulunkulu. Umkhulu omkhulu wekhona dala. It's called African spirituality. Seku-9 minutes. Angadli idatha yenu. Musani ukufihla iy'mpahla zabantu abadala. Unebhayi, ulishiyelani uma e-ofisi? Uqubukelwa yinkinga nje yiloko. Unebhayi, awuligqoki ngani uma kufika i-boyfriend yakho? Iyafika kuwena ifika icasuka inyanye, ingoba bahleli kahle kwena emzimbeni, bayakusinda, ibeyibona isidini beyisuke. Awuhloniphi ngani ngigqoke ibhayi lakini? Hhayi nizongishaya, ngiyaxolisa.